Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStifuza Dlanga Amandla Zulu. Umngwenyankomo Sivukazi Umvuleni into kazazala Mamkhize. Namhlanje nginobhuti wami ungivakashele la kuhlele esibiza ngokuthi izigameko zempilo ongichazela kabanzi ukuthi why ala. Sike simuze ukuthi ngabe siphatheleni. Sawubona. Yebo njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ya nami ngiyaphila. Cela ubulisa ababukeli emakhaya nasisitshela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Oh igama lami babukeli nguBayanda, isibongo Andwandwe ngisuka kwaNongoma. Ngakhona khona la nje kwaZulu Natal. Oh alright. Benjani impilo yakho sakhula? Ibingekho tough kodwa nje mase ngikhuluma iqiniso ngikhule kanzima. Ngikhule kanzima Bekwenzakalani? Ekukhuleni kwami bengumfana ohluphayo kahle kahle. Oh okay. Hayi ukuthi bekunzima ekhaya mhlambe ngeze imali. No, ngeze imali bengekho nzima cause abazali bami bebenayo imali. Ukuthi nje isekutheni inkinga isekuthenini mina bekuyimina umuntu obehluphayo ekhaya. Ngesimo sokuthini ekhaya bengumuntu othanda imali kakhulu. Oh, okay. Ngoba ngisho umzali wami bekuyimina ngedwa ngithi. So abazali bami bebenakho lokuthi inyanga nenyanga bengifakela imali. Oh. Kanti lokho mina egcineni ngingazi ukuthi kanti kuyangibulala vele. Bekungibulala kuphi na ekuthenini mina bengithanda amantombazane kakhulu. Oh, okay. Inkinga yami bekuyileyo ukuthi ngithanda amantombazane and notshwala bengibuthanda kakhulu. So abazali bami bengibahlupha ngalokho ukuthi njalo ngiyaphuza isikhathini esiningi ngihlezi nginamantombazane and isikhathini esiningi safunde primary babehlezi bethola amacala ukuthi mina ngithanda amantombazane kakhulu. Because primary kwanginalomkhuba lokuthi singavunyelwa ukuthi sibe nezintombi kodwa thina lo mthetho lo sasingawulandeli. Usafunda primary wawuhlala boarding school noma bobuya njalo abaparents akubona ekhaya? No ngangahlala boarding school ngangibuya njalo. Oh ekhaya. Yeah ngibuya njalo ekhaya. Baqale nini kanti ukuthumelela imali? Bawusahlala nabo egcekeni? Ngisahlala nabo egcekeni. Kodwa imali uhlala egcekeni? Yeah. Okay. Mhlawumbe wawuthola boma malini nje mhlawumbe? 3000 enyanga. Ha. Kwakuyimali. Unyaka emngaki la? Kwakuyi-child allowance ahlahle. Imali yami ukuthi nje ngiyijabulise. Iqale nje ukwenzeka lento bowungakanani ngokweminyaka? Angisana 10 years. 10? Yeah. Shisa ama parents abecaphuna kusale ne? Yeah. Ha. Okay. So bawenzani ngale mali le ungakangeni otshwaleni? Bowubhizi nani ngayo? No, into ebengiyenza ngale mali ukuthi bengiyithengela izimpahla, ngiyikhipha kwesinye isikhathi ngihambe ngema restaurant, ngihambe nabangani bami. Kodwa kukhona abantu abadala abaniphelezelayo. Yeah, kukhona abantu abadala abasiphelezelayo. Okay. Kwesinye isikhathi ngeke ngihambe indlela zami eziseceleni ke ekuthenini ngihambe nentombi yami ngoba phela intombi aqa kuba nayo kusasemncane. Waqala ukuba nentombi nemimngaki? Ngizana 10 years. Ngizana 10 years. Yo. So, ekuhambeni kwesikhathi ke waze wangena otshwaleni, ungena kanjani kotshwaleni? Ubani lokufakayo otshwaleni? Abangani bami. Abangani bami kunomngane wami oyumakhelwane wami. So isikhathi esiningi wayephuza so ngagcina nami sengihamba naye. Kahlahla uyena wagcina esesondeza ngami ngoba wayebona ukuthi vele imali ngilayo yabo. Kungaba lula ukuthi athole izinto ezifana notshwala kanje so wagcina sengihambisa indawo ekanja. Iyona ndlela engangena ngayo ke leyo tshwaleni. So uyangena nje e-high school uyaphuza nje vele kudala. Yeah, ngase kade ngaqala ukuphuza e-high school. Kodwa awukazi uzucabanga ukungena ama-drugs? No, ama-drugs angizange ngacabanga. Into engangilibala kuphela ngiyiphuzela kuphela nezintombi. Yeah. Okay, so sithini ngisigameko? Kwenzakalani? Iza nazo. Yabona sisami, yabo le mpilo le engiyiphilile. Ngangiyitshela ukuthi ngiphila impilo right. Kanti ngiphila impilo engamanga. Ngoba yangilimaza kakhulu ekuthenini ngisafika e-high school. Nakhona ngaqhubeka ngathanda amantombazane kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngalima ngifika ebangeni le ngisafunda grade 11 lapho khona kwaba nesikhathi lapho khona abazali bami behamba for i-business meeting beya eDubai ayini banemali phela basebenza so kahlahle ngoDecember babe busy on i-business thizeni so babe busy uDecember so abazabe sithola isikhathi sokuphumula. So mabahambile boba u2 selinoba wena ekhaya? Ngisele ngedwa phela ayithi mina. Oh nihlala ni by3? Ngangikhulile phela lapha sengimdala so ngase ngikwazi ukuthi ekhaya ngiyisalile ngedwa. So ukuphuma kwabo bahambe baye eDubai and bangitshele before bahamba ukuthi bona bazothatha i-weekend ibizwa ngalinto le i-weekend leave. Khona lokho kodwa ke ukuyithatha kabo le weekend leave bangitshela ukuthi ngisale ngigade leli ikhaya leli.
ngoba yimina indodana la ekhaya and futhi yimina Shuthi omdala. bahamba uLesihlanu umgqibelo baze babuye ngeSonto noma ngoMsombuluko. Babuya ngomsombuluko. Oh okay. So And- sonke lesikhathi wena uhleli Ngihle ngedwa nje ngisekhaya. Okay. So ukuhamba kwabo bangicela ukuthi ngibaphelezele be-airport. Ngibaphelezele. Ngiyakwazi ukudrive ngoba ilicense enganginayo. Oh uyobashiya Ngiyobashiya. bese ubuya nemoto Bese ngibuya ekhaya. nemoto mina. Okay. Ngihambe ngifike ngibashiya. Uma ngibashiya e-airport ngibavalelise kahle angitshela ubaba ukuthi ngiyacela ndodana ugade umuzi ngoba usele ezandleni zakho nje manje ngithembe wena. Hayi. Bahambe kabazali bami ngibuyele ekhaya nemoto. Ngisele nomuzi, ngisele nemoto. Emqondweni wami mina lapho ngicabangani? Ngicabanga intombi zami. And unemali. And nginemali. And enye into engiyicabangayo, engayicabanga ukuthi ngenza ama house party ngoba izinto evele engangiyithanda lezi. Ngoba umuzi wawusele kimi. Kwakuyithuba lokuthi mina ngiyijabulise nje kanye empilweni. So Okay. ukwenza ekwenzeni kwami lezo zinto lezo, ngafonela umngani wami owayefunda e-UKZN. So vele wayengaphambili kwami ngokwebanga. So wagcina wayenza unyaka oqala e-UKZN, so mina ngangenza ugrade 11 ngaleso sikhathi leso. So wayekhona vele ngaleso sikhathi leso kule ndawo lengangihlala kuyo. So ngamfonela ngathi bafu kwenze nokuthi abazali abekho, yabo. So ngiyacabanga ukuthi ithuba lokuthi sithole lezi ayingane leziyana. And bazohamba izinsuku Bazohamba izinsuku vele i-weekend yonke. So asho kumngane wami ukuthi hayi khulileka bra wami. Khulileka. Ingane ikhona ngizokuhlanisela ingane ngifike nezingane namajita sifike siphuze ekhaya kini yabo. Plus vele ekhaya kunane pool okuzoba i-pool party kube mnandi. Zifike ibhude zenze yonke lento le. Kwenzeka ke lokho ke. Bafike on the same day ngangiorganize into lolo suku lolo. Awulindi party. Ngangalindi. Ngangisakwazi ukubekezela. Ngangisakwazi ukubekezela impela ngoba ngangifuna ukuthi kwenzeke manje. Ngaze abazali bashitha umqondo beli bayabuya kusasa. Yes. Yeah, okay, bafika ke ebusuku. Senze house party ebusuku, kwaphuzwa kwamnandi. Kukhona nezintombi ziningi ngibamba ngapha nangapha yabona. Hey, Ekhaya njalo. ekhaya. Eish. Hayi ke senzeka ke isigameko. Esokuthi ngavuka ekseni on the following day. Okay. Ukuvuka kwami ekseni ayithi ngayizolo ngilale ngidakiwe. Ukuvuka kwami ekseni ngivuka ngizwa kuyabanda ngaphansi. Kuyabanda. Ngithi ngilele. Ngilele ngomhlanje. Ngizwa umhlanje wami uyabanda. Uma ngithi ngiyavuka ngibona ngilele phansi kumathayizini. Hayibo. Ngiyaqala ukuthi ngikuphi la ngikhona. Abantu. Ngithi bakhona abangani bami kodwa amantombazana wekho. Ukuvuka kwami ngiyayibuza ukuthi ngikuphi kanti ngoba phela bengitshethi ngisekhaya yabo. Mangithi ngiyaphe akukho lutho endlini. Akukho lutho endlini. Mangithi ngiyabheka ifurniture yonke ayikho. Akukho lutho and into yokuqala engathi ngiyayicabanga ngacabanga ukuthi phandle ngihambe ngiyobheka imoto kababa. Ngathi ngiyafika phandle imoto ayikho. Nemokwasa moto ayikho. Ayikho nemoto. Yabona into engayicabanga ngokuqala ukuthi engabe umzali wami uzothini mayifika. Kwakuthi angiquleke mangiphuma phandle. Fica imoto ingekho. Kwakuthi angiquleke kwakuthi angife ngoba ngangazi umzali wami uzongichazela ngithini lento lemayisibuza. Uzobe kwenze njani? Ngangizothi nje izinto bawukuphi? Bengikuphi mina kuze khamba zonke lezi zinto lezi. Ngacabanga ukuthi Kanti abama ngakanani lawo mantombazana ngokweminyaka abekhona? Ayi madala mhlawumbe amantombazana ayese university ngoba ngithi lo mfana lo naye wayese KZN. So naye wa organize amantombazana vele ayifunda nawo. So ngaqoleka kanjalo ke empilweni yami. And yabona siswami Umkhondo awutholi lutho awazi usikwenzakaleni. siswami ngalo leyasuku loliyana. Angizange ngigeza angizange ngenze lutho angizange ngidle ngahlala phansi ngisacabanga ngeke azahlale phela ekudeni kufanele abuye. Kwakufanele abuye phela mina ngisacabanga ukuthi ngizobachazela ngithini laba abantu laba mase bebuyile la ekhaya. Ngizothini kubo ngizoqala ngapi? Imoto ishoniphi? Ifurniture ishoniphi ifurniture? Ngizochaza ngithini? Ya kwaqhubeka kamalanga ama parents phela yabuya. Abuye ama parents. Afica isimo sinje. Safica isimo sinje egcikini. Kwakusekumele ngichaze ke manje. So usuchaza uthini ke manje? Ngachaza phela ukuthi kwangiphoqa ukuthi ngikhulume iqiniso. Ukuthi kwenzeke. Kwangiphoqa ngangizoqamba manje ngithini? Imoto ayikho, ifurniture ayikho.
angizoqamba manje ngisho kuthiwa igebengu ziyagqekeza ke igebengu endlini zangeze izithathe finish Sengashaqa yonke into. ngeke yonke into zangeze izithathe yonke into so into engayenza ngalo day kubuya abazali ngabachazela sonke isimo ayo baba wahlanya kwakuthi akayishaya fanele futhi ngibona cha kufanele yabona mina lo baba sihlezi sixabana kodwa yabona lokho ngakubona ukuthi kungaphezulu kwamandla lokho kwakumele vele akucasukele lokho kwenzakala ngabona nami cha ngirongwa nami ngoba nami ngakhala ngize ngibatshela ukuthi cha ngirong yabona njengamanje akaze kwenzeke lutho kodwa yabona lento eyenzeke njengamanje empilweni yami ngiyayisola ngayo bengingazi ukuthi ngizochaza ngithini ku ngeke ngacabanga ukuthi ngiyibulale kodwa lokho ngayitshela ukuthi ngiyenze lonto mina empilweni yami manje bangani mase bevuka ke lana sebeyabona ukuthi kushaqiwe yonke into bangishiya abangani bami bathi mfana wami uzoyibona bathi asazi lutho thina ubaba wakho siyamsaba nje asazi lutho thina bahamba ngishiya kanjani and from that day lapho khona engafunda khona ukuthi yabona abangani ungabathemba ungahamba uthemba abangani into baba ehleze engitshela mina ngamlaleli wayefunda usuzibonela ngokwakho that day la engafunda khona ukuthi no never trust friends ungaba trust kanti ubaba umuntu kanjani uphansi njengoba bethi bamsaba uyibhubezi ngani no ayithi ibhubezi ayithi ibhubezi umuntu ngathini umuntu vele onesithuzi uhloniphekile vele emphakathini ngoba vele umuntu onemali owaziwayo so akazwani nento ebheke eceleni umuntu nje uqondile so vele babemsaba ke vele nawe yaba abantu abanemali vele bayasabeka vele abantu abanemali uma ngaleso sikhathi ke phela amandla uma wayengazi uzosifazana yike isinaka njengefurniture no yabona uma wayengazi nokuthi athini because ngidodana yakhe ukuqala and wena wedwa wayengeka zangilahle kwakumphoqa vele ukuthi naye azame ukukhuluma nobaba because ekugcineni ekungixoleleni kwakhe ubaba uma owangisiza ekuthenini akhulume nobaba ukuthi izama ukuthi sinikeze indodana elinye ithuba I'm sure kule mistake enkulu ayenzile engafunda kuyo so kwaphoqeleka ukuthi ubuye kuthengwe izinto ke nemoto yonke lento le furniture izinto abayithathile la endlini kwaphoqa sithona kwaphoqa ukuthi bayaqalele phansi yonke into unabo abantwana ngabo usazoba nabo ngisho ngizoba nabo vele ngiyaphoqa ufundeni ngokuphiwa kwemali komntwana esamncane akhule ehlezi enemali ehlezi nepocket money yini oyifundile wena kwezakhe ingane uyokwenza kanjani noma kuthiwa unemali yonke mase kuthiwa kanjani siswami nginemali sengubaba enganeni zami engikufundile ukuthi yabona ingane uma uyinika imali iyabe spoiled kakhulu yes because uthi akathengeni because uyadla lo muntu la ekhaya ngiyamthengela la ekhaya impahla zokuqoqa and wonke ama-needs wakhe ngiyamenzela njengomzali kodwa niphinde nimuphe imali futhi ngaphezulu engaka uzoyenzani leyo mali yes that's why ngibuza ukuthi wena ufundeni ngokuphiwa kwakho imali ekhaya yonke into kodwa uyayenzelwa la ekunenge ngifundile siswami ngifundile nje ukuthi indodana ungaboyinikeza imali ekubeni uyinika yonke into esekhaya into okumele uyenze nje ukuthi umfana wakho umthengele yonke into ayidingayo umbuze umfana wami yini oyidingayo umthengele yonke lento oyidingayo ngoba ingane imali iyayihlanyisa isikhathi esiningi usuke ngazi uzothengana awazi ukuthi imali isetshenziswa kanjani ngizoyenzani mina imali uma nginikeza u3000 ngizoyenzani leyo mali leyo abanye bethu abaningi bangena ema-drugsini ngenxa ukuthi abazi ukuthi imali bazoyenzani esisikhathi amantombazane ke asuka abuka ukuthi okay lo mfana lo unemali kanje asemngene kanje singakwazi ukumsebenzisa so nathi sigcine sesilahleka kanjalo ke engqondweni zethu kanti suke singakakhulu ukuthi imali isetshenziswa kanjani ngiyazi kona ukuthi waxolisa kubazali but mengenzeka bayibona le video usangafisa ukuthini kubona mina into engafisa ukuyisho ukuthi bazali bami kukho konke engakwenza ngiyaxolisa and futhi ngiyabonga ngethubela nginikeza lona ngoba lashintsha impilo yami kwayishintsha impilo yami ekuthenini siswami yabona ngaba nenhlanhla ukuthi ngalima ngenza umatric ngavela ngaphenduka upresident esikoleni and bayiqhenya kakhulu ngalokho ngoba babona ukuthi hayi cha sengishintsha ngempela ke manje baqhubeka kodwa bakuphi imali emva kwesigameko no abazange besangiphi imali
awasabi into abasebenza nje ukuthi bengithengele izinto bengilethele yonke into engiyidinga because ngase ngihlala ngisho e-boarding school. Oh, bakufaka ngaphakathi esikoleni. Bangifaka phakathi esikoleni. So yonke into engiyidingayo base bengilethele. Base benginika nje leyo mali encane yabo ukuthi ngidla leso sikhathi kodwa lesamba semali yangisithola cha. Ngangasasithola. Ngoba benzele ukuthi ngikwazi ukuthi ngicontrol impilo yami and ngifunde ukuthi into kumele uyisebenzele kanzima. Ungali mawuthola yonke into ekhaya. Ungayilethelwe ngetrain njalo. Ungali mawuthola yonke into ekhaya bese uyitshela ukuthi yonke into izoba lula no. Indoda kumele isebenze kanzima. Uzibona ukuthi cha kunzima vele kumele uzame ukuze into uyithole. So ngicela silunguze nje kancane indabeni yokungena e-boarding school uhlala ngaphakathi kwa laphana ngiyazi ukuthi ngaphakathi esikolweni akwenzeki ukuthi nihlale nixujwe ngokobulili. Inanzi amantombazane zilala zodwa, ezabafana zilala zodwa, ometron balala bodwa, mhlambe nothisha ungenzeka ukuthi nabo bahlala esikolweni nabo balala bodwa. Anixujwa nangebhadi. Ema-boarding school alenziwa lelo phutha lelo. So akaze kuze kufike ukuthi nilala nonke lana nabafana uzugcina usuthola ujwayele ukuthi ukulala nomlisi embedeni akuyona into ehlambe ngabe inkinga. Uzugcina usushintsha nendlela usudaleke ngakhona. No, akaze kwenzeka akaze kwenzeka. Besilalela nje soke embedeni umuntu nomuntu enembhede. Nshaya up omunye bhekele omunye bhekele. Bekuhlukaniswa nje. Mhlambe eroomini besibawu 6. Eroomini hlukanisa imbhede abanye bangali. Okay no, bengifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ema-boarding school. Akuve mhlambe obunye ukushintsha kobulili kwabantu bazi bayigcina sebeyithola sebethanda ubulili obodwa mhlambe kube izizathu ngelinye ilanga kubanye abantu abahlukahlukene. Bakhona. Babekhona abanjalo. Ukuthi angazi bakhula nje baze baphuma esikolweni baze baphuma esikoleni. And futhi into engayibona ayengekho into esingayenza. Because mina ekuthenini ngibe umholi ngakhuluma nabo esikoleni ukuthi yabona njengoba umbone nje ungamjaji. Ngiyekela uyilendlela ayiyona. Ngeke size simshintshe. Angeke sizimshintshe. Kwakungiphoqa ukuthi ngibatshelele ngoba vele bengumholi wesikole. Ngangibahola vele. Ngiyathemba ukuthi ufunda okuningi ngempilo nangemali, ukuba wedwa ekhaya, ungena ama siblings, yonke into oyifunayo uyithola. Nje yini oma ngayo ukuthi le ngisho kwakuthiwa abazali bami abasekho, ngiyohlezi ngiphila ngayo, ngayithatha bangifundisa yona. Kanjani sesizophindela into okhule uthi le iyona engiyohlezi ngiyifumbathile abazali bami abangifundise yona noma ngizalwa ngede ekhaya. Into engayisho mina sisami ukuthi empilweni ngiyohlezi ngidiscipline. Mina ngikwazi ukuyidiscipline into yokuqala le. And futhi mhla ngaba ubaba mina ngenze sure ukuthi ingane zami ziba disciplined nazo ukuze nazo zikwazi ukukhula kahle. Zingenzileli iphutha mina engalenza. Zingafani nami zona kumele zibe ngcono kunami. And ngingalukhuzi ngingayinikezi imali eningi ngoba lokho kuzoyilimaza ngokuhamba kwesikhathi. Ngazi imali ukuthi bazoyenzana. Yeah. And futhi lokho kuzokwenza ukuthi ingane zibe sport. Ingane akumele ibe sport, akumele uyisport ingane. Ingane nje uyinika imali ngaleso sikhali leso ukuyijabulisa ukuthi okay mfana wami thatha nayo imali. Khona okuhle kwenzile. Kukhona okuhle kwenzile. Yeah, kanjalo. Sibonga kakhulu usivakashela ohlelweni lethu. Yeah, ngiyabonga sisami nami ngijabulile ukuba khona la. Sicela lapha ekhaya ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.